Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kami okuphasa nge-channel Nyufliki. Okubalulekile nokufanele sicela kwena ukusubscribe kulakha nokuba imember ye-channel. Uma imember ye-channel kumuntu osuke enikele ngamalanga ngo-9 rand njalo ngenyanga noma ngo-30 rand ngenyanga noma ngo-99 rand ngenyanga. It depends on you choosing. Kodwa kungakhetha lokho okwazi ukuthi unga-afforda wena. Maku-9 rand nikela ngo-9 rand, maku-30 rand ngabo-30 rand 99, or even a million if you choose to give noma to contributing 1,000 or nge-million or yabona. So sibheka udaba noma kunjengenjalo siyabonga abantu abanikelayo kwi-channel, they are very few. uNkulunkulu akabalonde babusise. Siyabonga kulanda abangamamember le-channel njengamanje, they are close to 30 bayanikela nabo ngo-9 rand, then few of them banikela ngo-30 rand. May God bless you all. Aninze ningasweli ukuswela nikuzwe ngendaba bexoxwa ngabanye abantu, nina kungasondele eduze nani, kube nobutha phakathi kwenu nenhlupheko. Sizokwenza kanje ngaza kwethu inamba isenze kuphela ngomlandeli le channel. Mungayena umlandeli le channel siyakucela, siyayithoba ungayisense inamba isebenzise ngo-9 5 ntambama. Kakhulu ungawusebenzisa WhatsApp, ungawasebenzisa ama-SMS, ungawasebenzisa ama-voice note. Kodwa uma ungaphandle kwaseNingizimu Afrika, outside of the borders of RSA, ungayisebenzisa inamba yami ukungi-WhatsApp, ucela ukungifonela nge-WhatsApp. I don't interpret via WhatsApp, I prefer ama-calls. Noxolo Zondi, amen pastor, mina ngicela ukubuza kuchaza nophupha la ukugibela ibhanoyi kuhle kakhulu ke la. Njengoba uyacela kuyasikhuthaza, kuyasenza sithobeke kakhulu, kuyasenza sibe nomhlandla nomfutho ukuphenduleni. Yini ibhanoyi? Ibhanoyi is an aeroplane. Aeroplane yini? Ile ndiza ehambayo enempiko esuke indiza abagibele ama-passenger kuyo. Wena so la uphupha uyigibele. Number 1 kasesithi-ke uphupha ibhanoyi kuwupha oluhle kakhulu uma uligibele. Lusho ukuthi ungalindeli inqubekela phambili, intuthuko noma ukuphumelela kwezinhlelo nezifiso zakho. Isaiah 52 verse 13, bheka incebo yami iyakuphumelela kahle, iyakukhuliswa, iphakanyiswe, iphakame kakhulu. Number 2, futhi-ke uma uphupha ibhanoyi upha oluhle uma uligibele olungabe lusho ukuthi ungase ukhushulelwe esikhundleni esiphezulu nesingcono, noma-ke uzohlomula ngesikhundla esingcono kunaleso kade uso njengamanje. Number 3, singabheka nje uma uphupha ibhanoyi kuwupha oluhle uma uligibele lusho ukuphakama nokuthuthuka kogcobo lwakho, nokuthi uzokude ngobizo lwakho mangukuthi umuntu wena oqhuba ivangeli njengamanje ngenxa yokumethemba uNkulunkulu kokwenzayo. Isaiah 40 verse 31, kuyaba abamethemba uJehova bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bahambe bengapheli amandla. Number 4, futhi uma uphupha la ibhanoyi upha oluhle uma uligibele lungabe lichazela ukusindiswa ezonweni zakho nokwamukela insindiso kumuntu osanda kukhetha ivangeli noma ukusanda kukhetha inkolo. NgokaJohane 12 verse 32, mina nxa ngiphakanyiswa emhlabeni ngiyakubadonsela kimi bonke, kusho uJesu-ke la. Number 5, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ibhanoyi kube upha oluhle uma uligibele lusho ukuthi empilweni amandla kamoya ayathuthuka futhi ayaphakama asesigabeni esingcono kunakuqala. Uma ukuthi wena umuntu olungisa imimoya njengamanje ekwembethe, noma umuntu odla amagobongo njengamanje, noma usohambile likamoya njengamanje, kunezinto ozenzayo ngokuhambo likamoya, umuntu ozilayo, umuntu ohamba ihlane, umuntu ohamba amanzi. Number 6, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha ibhanoyi kube uphawu oluhle uma uligibele olungabe lusho ukuvikelwa nokuhlengwa uNkulunkulu, angukuthi kade uligibele ngoba ubalekela izitha eziyingozi noma ubalekela izilwane ezikuhlaselayo. Amahubo 90 verse 11, ngokuba-ke uyakulayeza izingelosi zakhe ngawe, zikulondoloze ezindleleni zakho zonke, ziyakukuthwala ngezandla ungaqhuzuki ngonyawo lwakho etsheni. Siyabonga-ke besibheka la udaba lwebhanoyi, kodwa ngomhla ka-7 ungakhohlwa-ke sinenkonzo yamanzi sihambisana nomkhulu Somahashi izobe la eGoli. Uma unifisa sokuba ingxenye le nkonzo yamanzi, kuhlambulula idalwa, ugeza nje amathunzi, ukususa ichitho, le nkonzo le ikufanele ukuthi ungayihambela
imali onikela ngayo imali engango-1,500 bese kuthi imali engango-600 iyona ozoyifaka phambili ukubhuka ukuthi cha guys ngiyaqiniseka ukuthi nami ngikhona ngomhla ka-7 kuwona le weekend le, bese uba khona-ke kuningi koyokuzuza, kuningi kokuthola sikuthokozela ukukubona ngomhla ka-7 kuSeptember la eGoli ekunye namanzi. Be blessed. Kulega